Kuthi nje kuvukwa nje ekuseni, kuvukwe nje iy'boshwa zithe nayi sekushona umuntu la, ethi amaphoyisa abuza bethi hhayi asazi udliwe yini. Siphinde sinibingelele babukeli beKamav TV with Prince Bheki umndeni kaZola. Namuhla ngithi ake ngiphinde i-topic, ngithole i-challenge ukuthi abantu bathanda ngikhulume ngokuthwebula, bayayithanda. Khona i-video la ku-YouTube engakhuluma ngayo ngokuthwebula, abantu bayayithanda, bathi angiphinde ngikhulume. Angazi yini abantu bethande into ebucayi kanje. Ukuthwebula akusiyona nje into yokudlala bafowethu, singakhuluma nje. Ngiyabona-ke lokhu kushiwo abantu bekuqalekisa, bekwenza sanganekwane, bekhuluma ngento abangayazi. Yabona bechaza ngoba befuna ukuthi abantu mhlambe bekholelwe kubona. No, angichazi under the position ukuthi ngifuna ukholelwe kimi, ngifuna ukukunika umqondo wokuthi uvuleke ngisho kuthiwa kudlalwa ngawo. Namuhla-ke ngifuna ukukhuluma ngesimo sokuthwebula. Angikhulumi la, abantu abaningi baye bekhulume ngokuthwebula la makuthwetshula umuntu wakini kuthiwe ushonile kanti akashonile, ngcwabe into errong. Abaze bengasho-ke emva kokuba benivezele into kanjalo ukuthi yena ukuphi, kanti umuntu ozokutshela ungqo uzokutshela nokuthi ukuphi, nokuthi engalandwa kanjani uma ehluleke kunika umuntu ongakwazi ukumlanda. Lana-ke ngifuna ukuzokhuluma ngokuthwetshulwa komuntu oboshiwe. Angazi noma niyangizwa yini. Khona ukuthi uma kuboshwa umuntu mhlambe kuthiwe unika umuthi wecala ukuthi icala lidileye libe njani ligcine mhlambe eluwini. Cha, la angifuni ukukhuluma ngaleyo nto, ngifuna ukunifakazisela ukuthi uma kukhulunywa ngokuthwetshula kukhulunywa indaba yomsangano, indaba yokudlala noma ukuqalekisa. Ngizokhuluma ngomuntu mina osegwetshiwe, kwenziwa konke lathethwa icala laphela nya. Asikhulumi ngokuthi sifuna ukuthi manje kuqalwe phansi icala noma enzele i-appeal. Siyamthwebula, simthwebulela ukuthi simshaye ngaphandle. Khuluma ngalokho ukuthwebula-ke. Cansi you are all cleared what I'm talking about. Ngoba sengangakhuluma ngalokho ukuthwetshulwa komuntu. Mhlawumbe one day ngizophinda ngoba abantu bathi akabanelisekile. Leya video futhi yadla umhlanganiso leya video lapha ku-YouTube. Yabo la masikhuluma ngokuthwetshulwa komuntu oboshiwe, asifune i-appeal, sifuna ukumkhipha ejele eyophila ngaphandle. You know what will happen. Ungixolele. Yabo la umuntu uzonikwa into. Masikunika into yeqiniso asiyichazi ukuthi ngoba izosuka ithwebuleke idinwe mesiyabaleka. Ngoba suke sithi yinto, suke siqonde ukuthi uqondile. Ungafuni lokhu, ufuna ukwazi ukuthi yini leyo ngoba phela angithwasisi la, nginaso isikhathi la engisuke ngithwasisa khona omfamfabulana. Bathi bayizinyanga kanti baqamba amanga balalela kuma-YouTube kuma-social media masebegijima beyochaza leyo. Yabona uma ngabe sithwebula umuntu oboshiwe unikwa into azoyisebenzisa egqume ngayo, ephalaze ngayo 7 days. Yini leyo? Cha, hlangana napho alalela lento engisho. Egqume ngayo i-test ukuthi isebenza kanjani. Uyahlukana-ke ney'ndaba zamabandla akhe ngoba khona lamabandla la a-serious esiwaziyo esingesikutshele ngawo thina, kodwa iqiniso, kodwa sazi ukuthi ayawusebenzisa umuthi ukuthi uma sithi senza lo mthwebulo uthola ukuthi liyambhlokha leli bandla, masethi hayi uvinjwa ibandla kanti sokushayisana iy'lwane lapha. Ngifune ukusho ukuthi angizukumenshina amagama lawo mabala ukuthi khona la enga-experience khona ukuthi umuntu uma ethwetshula masethi kuvela ubani esho umholi webandla lakhe uthi naye akahambisani nalento le, ngcono ephume ngaphansi kwakhe. Ngeke ngisho ukuthi ubani. So-ke lo muntu uma esebenzisa lento 7 days uyafa. Uma engafi kuyaqhutshekwa kwenziwe until azifune evuke ekuseni ekushonile. Hayi indaba yokudlala. Uyazi ukuthi ejele makuthiwa ushonile akushiwo nje ngomlomo kuphela, kufika nalaba abalokhungayo, abawodokotela abakufundele bekuskene bekushaye ngale yanto ithi isho ukuthi ushonile ngaphela. Uthathu abakini basuke sebekhona bekulindile ngoba before uye emochari kufune wena bebe sebekhona behambe phambili.
Kuthi nje kuvukwa nje kuseni kuvukwe nje iziboshwe zithe nayi sekushona umuntu la ethi amaphoyisa abuza bethi hayi asazi udliwe yini. Amaphoyisa ke makukhona umuntu oshonile-ke ahlupha avulela isibhaxo nje eziboshweni lokho noma kufika i-ST vulela isibhaxo nje kuthiwa kushiwo uthola ukuthi ukuthi kuyabonakala ayikho into kuthiwa nje awulale right evuke ethule bemshaye ngesikani lesi sokuhlola lento le ukuhlola umuntu oshonile ikisho ukuthi ushonile ekhishwa bakubonamba bala esiwe emakhazeni qathi mayefika lapha emakhazeni khona abazomfaka yona emlonyeni la futhi besho ukuthi naye uzongcwatshwa nini. Khuluma ngereality abantu abasebenza emajele bengakutshela ukuthi lento engiyishoyo akusiwa amanga namaphoyisa amanye ngakutshela lapha namayefaka emakhazeni bemphuthuma engaze eshawo ayisi bemthatha behamba kube nephoyisa elikhona libone ukuthi hayi nangu uyangcwatshwa kanjani qala ke bekulula ngoba iphoyisa belingalandeli ukuthi uyangcwatshwa belibona nje ifakwe ebhokisini maselafana confirm ukuthi hayi umngcwabo ube khona lishiye kanjani manje amaphoyisa experience le yanto aseyalinde bona ifakwe ebhokisini efakwe kwenziwe yonke into kwenziwe lokho bonakala cha hayi ungcwatshiwe kwenziwe imgilingwane la ethuneni kwenziwe imgilingwane hayi kudlula umngcwabo mase behambile abantu sekuhlukene kanje umndeni wala ekhaya uhambile lapha ethuneni konto oyoyenza lapha manje umuntu wawo hamba ethuneni unane death certificate alisekho igama lakhe kubantu abaphilayo futhi ngelisaba khona uma ngathiwa liyabuya phela kuzoboshwa amaphoyisa kuzomangalela nejele befike benze lento abayenzayo ngicela ukunqamulela to save your data and your time ngoba ngathatha isikhathi eside mangisho ukuthi benze lento abayenzayo behambe naye bekhaya befike evuke ephile lo muntu njengami bexoxe naye esho nokuthi kade ebonani kunjani kodwa umqondo ufana nomuntu okade equlekile phela yena kuthatha isikhathi awusheshi ubuye manje kumthatha isikhathi engathi ulahlekile ulost bese umuntu mayeke wathubula akabe saba nomali kodwa akufani okwakhe nokwalona obethwetshulwe ngoba kuthakathwa lana bekwenziwa into epositive ngoba most of the time ukuthwebula kuhamba nento negative okwakhe kakusheshi umqondo wakhe usheshe ubuya awufani nomuntu wayethwetshulwa ngoba ethakatha wayethakatha kunamathuba ukuthi engaphinde bonakala engaphinde etholakala noma kutholakala ukuthi ubethwetshulwe noma engabuyisa umqondo wakhe awuphinde bese simeni uthola ukuthi ke lo obeboshiwe ebuye namaphoyisa ezwe yasejele ukuthi lo yamuntu uyaphila ekhokhobe ezoyibonisa ayikho phela into azoyenza ngithi kwathiwa death lo muntu ungakaseze ukuba nazo ilungelo lokwenza izinto ezenziwa la ngaphandle kokuthi kube ne-corruption njengokuthi i-certificate o license bani kodwa imoto engayidrive ehambe nayo kuphela ngazi ukuba ne-license aseze ukuba nazo lezo yidingo lezo sezoba umuntu othi mayenza ibhizinisi elenze ngomunye umuntu eqhubeke eyiphilele leyo mpilo yena le engcwele manje akasenapasa akasenalutho akasayibandakanye futhi eyidwene izomgaxelisa ukuthi egcine futhi ephinde eboshwe ayibona leyo kanti abantu baya-understanda lento engizama ukuyichaza thwebula-ke lokho kusuke kahle kusuke kukhishwa umuntu ejele akwenziwa-ke umfampabulane noma izinyangane kwenziwa okhokhovula noma abantu abanceleke okhokhovula hhayi oqhamthushu laba abalala ebusuku bavuka sebezinyanga njengabantu abaphuma ephandle babuya sebemanzi banethwa imfundo umnyanga phela akusiyo unethwa imfundo sikho kanoma ubani. Siyabonga. Please don't forget to subscribe, share, like and comment. Thank you. Ngiyalebuka bayadaki ngokuzayo ngifuna ukuchaza kabanzi ngumholi webandla lakaShembe ukuthi imfihlo yakhe ikuphi lo mholi owayebizwa ngoThiyo leNkosazana ngitshela ukuthi imfihlo yakhe kuphi ngoba wayekhuluma izinto zenzeke noma wayenza izinto zenzeke njengabanye laba abaphambili angimkhombe i-record kodwa ngizobe ngichaza nje